Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane egameni lomfelo uJesu Kristu. Bazalwane konke phambi kwenu ngomgomezulu. Igama kubadala kuhle. Ngithanda uJesu ke bazalwane. Enhlizweni nami kuhleli izwi. Kunezwi ehleli. Uma decide ekuseni ukuthi sizokhonza ngapha. Enhlizweni yami ngizothembeka bazalwane ngidlulise. Abantwana bakwaPetros baye bazama ukudoba. Badoba usuku lonke. Bangababalungu. Kodwa base badecide ukuthi asigeze namanene. Bawageza amanene. Enhlizweni nami ngiyabuka inkathi bawageza amanene kusho bese ukuthi siyahamba manje sibuyele emuva. Enhlizweni nami bazalwane kunalokho uJesu makabuyela kwaPetros athi buyelani niwaphosa amanethe ekujuleni. Ngisho ukuthi inkosi sesiqedile futhi sesibuyele ekhaya ngoba vele bese bawashilo. Kodwa abazalwane balalela ukusho kwami. Bathi inkosi ngoba wena usushilo sizokwenza njalo. Khumbula ukuthi uPetros wayeyi-specialist kuleyo. And bebajwayel'ukubamba kodwa kwenzakalile bazalwane ukuthi usukwashikila kwangaba enhlizweni nami kwase kuyahlala bazalwane ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu kukhona izimo ey'fikayo noma ngathiwa mhlawumbe ukugula uze ukwamukele stage sokuthi sugezele nethi uze wakwamukela ukuthi ukugula kwami uze wasamukela isimo ukuthi kuzoba njani. Ngithi enhlizweni yami uNkulunkulu ushilo wathi mababuyele amanethi noma sewegeziwe noma ithemba lingasekho buyela siyaphosa ekujuleni uNkulunkulu wezulu. Enhlizweni yami kunalokho ukuthi izwi likaNkulunkulu uthi akukho okushilayo asazi isimo obhekane naso kodwa uNkulunkulu uthi asikho esingama phambi kwakhe esibeke siguke amadoda ngoba izwi lakhe linamandla ukuhamba kwethu endleleni. Asihambi ngoba sinamandla kodwa sinikadwalele elingumuya okuyizwi lakhe. Kunalokho izwi labazalwane ukuthi asiphikeleleni isibambeni ukusho kwezwi lakhe bese siyawaphosa amanethe ekujuleni. Yebo umsebenzi wakho uzosihlala ayibeke lapho esizophosa khona amanethe. uNkulunkulu ongagambi izwi lakhe lingamandla liyahlaba lehlukanisa liyaphula imisedane yaseLibanoni lingamandla sibingani.